Oh, hallelujah. Lithisi lakho wanudala indlela wahlonga sibi. Oh, hallelujah. Samalanga baba wethu ongcwele, baba wethu onamandla onke, sizathi dala. Yes, Jesus. Indlela Oh, hallelujah. lika Yesu. Angayidwele sukubagqibela, sukubagqibela Thixo kuya lenkomfa. Siyanceda ungasandluli, nasandluli moya ingcwele. Oh, hallelujah. Igama lika Yesu. Thank you, Jesus. Siyabulela moya ngcwele. Ulimaya. Siyancenga ebusuku ungasendluli moya ngcwele. Thank you, Jesus. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Siyakuthanda ke moya ngcwele. Oh, thank you, Jesus. Inhliziyo yethu yakuthanda. In the name of Jesus. Awu. Kuba nonjengawe. Kuba nonjengawe siyakuthanda. Noma uNkulunkulu kungenzeki. Kodwa siyazi thina sinethemba likuwe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Siyabonga moya ngcwele ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. In the name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga emalanga. Siyabonga nzulu yemfihlakalo. In the name of Jesus. Nzulu